Khathi intombi yami bafo. Wayithatha. Eyami kubalekile lokho ngeke ngilungishe into eningi intombi yami bafo. Ngcono bukhona ashacacise kahle ukuthi kuthi uthu kahle. Wena ke bafo uyifunani ke wena bafo intombi yami? Ngiyifunani? Ngoba ngisho ukuthi iyahlangana nami. Mina ngiyayithanda ngithi bafo mina ngiyayithanda. Bafo ngiyakhuza bafo ngiyakhuza bafo. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami uStufuza Dlangamandla Zulu. So ngiyacabanga ukuthi i-episode yokugcina ngci ubhuti niyamkhumbula. Niyabakhumbula bothi kahle but nangu waqala wafika ebiziwe naye wasijoyina kuhlelo and ogcina ngci wafika ilo osetizo kwami ngisibanga sokuthi wayesebone ivideo kabhuti ngala ekade enesithandwa sabo. Or should I say isithandwa yabo nje? Yes, niya understand usisito samanjani. So ubhuti wagcina ethe uyafisa ukuthi ambone akhulumisane naye ubuso nobuso. So ke sike salenza lelo thuba samfonela ubhuti ukuthi akeze asijoyine azokwazi ukuthi ayiphendulele yena imibuzo ubhuti ohleli ngala azofisa ukuthi ambuze yona. So ke ilona thuba leli engifisa ukuthi ngibanikeze lona bakhulumisane nje njengeinsizwa. Angazi ukuthi sizogcina phi njengoba siqala la njengamanje but ilona thuba leli esinalo. Niyaphila? Hayi besiyaphila. Hayi kaphileka manje. Ngiyaphila nami ngiyakhumbula kade sigcinana sagcinana kukuhle right nesithando sakho. Ngabe mhlawumbe njengamanje khamba kanjani? Kusahamba kahle nje konke kusahamba kahle. Okay, uthando liqinile. Hayi Akukhumbuzana izinto zokudala. Hayi asikhumbuzana. Oh, all right. The time kade ugcina la nagcina nesithando sakho ni right. So ngabe kusanjalo namanje or khona izinto eseshintshile? Hayi yabona manje uqamba ngezinto eseshintshile indlela esenza ngayo singayibona cha siyenzisa umuntu ubona cha uyangizana. Okay. So noma ngabe ukuthi uyabona ke manje ukuthi izinto seshintshile and uyakhombisa ukuthi uyakuthanda but still ubulokho uthi uyacela ukuthi uhlanganise nobhuti yini kanti le engadluli osafisa ukuthi umbonele yena ukukhulumisana naye ubuso nobuso ububona ukuthi izinto zihamba kahle phakathi kwakho nosisi? Cha isibuzo sami ngifuna kahle ngifuna uyibone lensizwa le. Ngifuna uyibone lensizwa le ngikhulumisayo naye ukuthi ithatha phi imvume yokuthi ithandane nomuntu ebethandana nawe. Ngiyakuzwa. I think iphutha lami libe sekuthenini ngingambizi usisi ukuthi yena afike abe nathi la but indlela engibuka isimo sesona bekufanele ngimbize kuyikona ukuthi ngishawa ukuthi ishow ayihambi kanjalo ababi bathathu abantu. So noma soxhumana naye ngokocingo but okwamanje ngisibanga sokuthi uthe ufuna ukubona yena ngiyacela ukuthi ukhulumele naye ubuze lo mbuzo lo ufuna ukusho ukubuza noma usho lokho ufuna ukusho nangu njengamanje akekho ledweni akekho emsakazweni ula nje phambi kwakho akekho ku TV. So ngiyacela nje uvele nje phe kwakhe. Insizwa ngubani igama layo le wazi ukuthi ithandana nomuntu ebethandana nami? Wena uba wena ngibuza ukuthi mina nguba. Mina ngensizwa yakadlamini. Osibalikhulu Magaduze. Awukwazi kwangafana ke bona wedlamini ngokungibangisa bo. Cha phela sengiyabuza mina because emasontweni adlule nganibona ninaye. Nibuyelana. Lokho akungiphathanga kahle. Lokho kwakho phela. Ima ubani wafika aqala phakathi kwami naye? Yayingabhaliwe esiphongweni uthi yaba. Ubani nje bafo ukuthi ubani wafika kuqala yayingabhaliwe nayo yayikhona yazi ngcuthi khona nayo la ikhuluma. Cha phela ngeke phela afike wenza iphutha bese ngikhuluma nawe kahle uphakamise wena hayi bafo kaNdlovu asizwa ngenye insizwa. Cha ngeke uphakamisa ukuthi ngibe ngikhuluma kumele ungilalele ukuthi ngifuna ukuthini. Ngiyakuzwa ngikulalele futhi ngeke phela ngikwazi ukuthi ngithandane naye usisi bese ngibuye ethandana naye futhi ngazi ngalo ukuthi uletha ziphi izifo kuyena ngizotholwa yimini. Awu bafo uyangicwaya bafo. Cha ngikucwaya insizwa. Cha angikucwaya insizwa. Uyangicwaya bafo. Ukuthi ngokadlamini ngowasibalikhulu.
akekho insizwe yangena egcekeni ekhaya afike yazenzela. Hey baba. Indaba ufuna ungishaya mfuthu. Kanti ubawo Ngiyakhuza baba. Ngiyakhuza ngikutshelile kwasekuqaleni ukuthi akabhaliwe ukuthi umuntu wababa. Ubawo nephutha phakathi kwami nawe. Akekho umuntu onephutha la. Khathi Intombi eyami bafu. Wayithatha. Eyami akubalekile lokho ngeke ngilungishe into eningi intombi eyami bafu. Ngcono bukhona ashacacise kahle ukuthi kuthi uthu kahle. Wena ke bafu uyifunani ke wena bafu intombi yami? Ngiyifunani? Ngoba ngisho ukuthi iyahlangana nami. Mina ngiyayithanda ngithi. Bafu. Mina ngiyayithanda. Bafu ngiyakhuza bafu. Ngiyakhuza bafu. Ngiyacela nje ngiyacela. Angiyena umuntu othanda impi bafu. Angiyena umuntu othanda impi. Ngiyakhuza bafu. Ngiyacela nje ngiyakhuza. Angifuni ngize ngithole sengiboshwa ngenxa yakho. Awu bafu nje indlela ukhuluma ngawo usuphakamisa amazwi ungidelela ngiyakhuza bafu. Ngiyacela ukuthi sizame ukumfonela. Hayi mhlawumbe lokho kuzosiza. Ngingaze ngingene ejele impela. Ngizomshaya ngempela ubafu. Manje ngimfonele ngiyacela nihlale nokwazi ukuthi emva kwe-call ikhona imibuzo engifisa ukuthi nginibuze yona. Yebo kulungile. Hayi mina ngicathi emva kocingo uyobe secacisile usisi akusekho mina ngisazophinda ngikubuzo. Okay, kulungile ke. Sesifonisa. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ulele. Singakhona ukukhuluma? Ngifuna ukukhuluma engilele. Okay, ngiyabonga. Angazi noma ivoice yami usayikhumbula na, but ngibuye ka Black Life TV igama lami uStufuzo Dlangamandla Zulu. Stufuzo okay ngiyakhumbula. Yeah, ngeke wangivashela kulamalanga. Ngiyayizwa ivoice manje. Usekhona inkinga ke phezulu kwenkinga ke. So mhlambe uyakhumbula kokugcina kade sibonana ubhudo kaDlamini uSiyanda uye wathi ufisa ukubonana nobhuti lo ubusubuyelene naye le video ende ayibona. Yebo. Yes, sike salithola kithuba samcela ukuthi asondele kaneno uye wasondela nginabo boba uthu njengamanje la e-studio. So abazwani sisikahle hle abatholani so ngabona ukuthi kungcono ukuthi ngivesane ngikufonele ngikhulumisane nawe. Ba right bona abali kwenzakalani? Hayi lutho hayi abali ababona abantwana abancane base crash bayakhona nje ukukhuluma kahle njengeinsizwa. So manje into ikanje bafisa ukwazi ukuthi nje kwenzakalani phakathi kwakho nabo because uDlamini uye wavuma ukuthi yes uzobuyelana nawe athandane nawe ngoba uyakuthanda khona azi ukuthi usanda kubuyelana nomunye. Kodwa manje istory asisahambi ke kanjalo. Usefisa ke okungcono ukhetho yedwa phakathi kwabo. Ubani ofisayo ngikhetha? Uyena uSiyanda? Yes, uyena impela uSiyanda ke. Akekho right. Yakhumbula eqaleni ukuthi waye kade ethe uSiyanda benganankinga nje naleyo nto yini esimshintshe ingqondo. Sekushintshileke manje akasekho ke right ke. Mhlambe kungangcono ukuthi ukhulumisane naye. Awucabanga kanjalo? Okay, ngisacela ungikhulumise naye. Alright. Hello. Uyaphila njani? Yebo ngiyaphila wena. Ngiyaphila nami. Bengisacela bandla usiphi impendulo manje sengishintshileke. Cela usicacisela ukuthi kuthi naso u2. Yini isishintsho sengqondo because uyangitshela ukuthi uyangithanda and awuna inkinga lendlela esenza ngayo izinto. Cha ukuthi sengibone indlela lo muntu othandana naye omunye enza ngayo. Lo muntu akaphendule. Sengifuna ukwazi ukuthi wena uthanda ba phakathi kwami naye. Leyo mpendulo sifuna. Uthanda ba akaphendule liyashona ilanga. Uyabona bengayo i-IT right ukuthi like uhlangane naye. Uyabona ukuthi ugcina sokumoshela izinto manje. Mina ngisacela usiphi impendulo ke silinde ungichazela ukuthi uthanda ba phakathi kwami naye. Ngithanda ukuthi ngithanda noba u2. Ayikho into enjalo. Ayikho into enjalo. Bafo ngithi ambona
Cela usichazele abanye sisi. Okay. Khona zozwa naye. Yazi Siyanda. Yebo. Ngiyakuthanda nawe yazi. Ngiyakuthanda nje umuntu emakudala. Yebo ngiyakuzwa. And ngiyabona ku-situation enjena kuyangiphoqa nami ukuthi ngisukumele lento. So into ezenzeka mina ngeke ngikwazi ukuthi ngilahlekelwe wena. Yebo ngiyakuzwa. Suka kodwa nje mina nawe angikwazi ukuthi nje umuntu ofike izolo lokhu sisuxabaniswa yena So it means so it means ukhetha mina. Ngiyachaza ngenze ngivumela umuntu ofike manje. Hayi ngiyakuzwa. Siyabonga ngiyakuzwa. We mama ungakwazi ukumtshela ke ukuthi awukhethi ke yena ukuthi awukhethi yena ke. Kungabe ngazi ukuthi manje usukhulume nomuntu oyedwa mhlambe athi omunye ngoba awutshelanga mina angithathi ke mina leyo nto leyo. Ngiyakwazi ukukhuluma naye ngihla ngimtshela. Yes ngamnikeza phone. Noma mbele. Sawubona. Njani Mandile? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ya ngeke ngilongincetheza ke mina ke ya izithini impendulo zakhe ngazi noma mina ongazwanga kahle. Hayi ngiyazi lento engisho oyizwile yona lento ezwile. Hey lento engizwile. Okay uqala ke just ukuthi ngiyakuzwa ungizonde. Khuluma ngithe angincethezi khuluma. Hayi wena ke nongancengiki. Hayi angincengani futhi yabo nje ngikubuza impendulo ukuthi ngifuna ukuvele ngiphume ngihambe. Okay ke usuzwile mina ngeke ngizokwazi ukuthi ngilahlekelwe umuntu wami. Oh ukhetha yena lo mfana lo lapha phambi kwami. Kodwa ke ayixabene bandla. Uyabona kodwa umonakalo sowudalile. Ungathi ngumfana. Kodwa ngikhetha yena. Umuntu wami ngeke ngizokwazi ukuthi ngimyeke. Ngixolele ngokumoshela isikhathi sakho. Hayi bye. Yabona kodwa abafuna umonakalo sowudalile. Yabona mfana wena. Sisi ngicela ngivele ngihambe. Ngcono ngivele ngihambe. Yabona mfana ngcono ngivele ngihambe. Sisi ngicela ukuvele ngihambe vele ayisekho into engihlalele lana naye lo sisi wakhona lo sevele wathi uthatha yena lo mfana wakadlamini abahambe naye ke lo mfana wakadlamini lo umfana wena yes umfana wena sisi ngicela ukuhamba umfana wena Losiza khona ukuthi uhambe mfana wami. Sisi ngicela ukuhamba umfana wena angizuzwa ngawe. Into abayihlangana abantu bayahlangana. Umfana wena. Kulungile ngamkhululekisa. Ukuze azoba right. Yo. Usizwa kanjani? Sesigcine sesifikele la sikhona njengamanje ufila kanjani? Indlela engizuzwa ngayo. Kodwa bafika sirobha mfethu. Ukade ugcina la wena wathi awunankinga. Okokuqala lokho. Wathi awunankinga uright. Manje yini lesi sijikisile manje? Cha ukuthi sengisuke ngabona iattitude yalo mfana athandana naye ukuthi cha. Okay. Ukubuze kahle. Indlela enze ngayo. Afika aphinde ngimbuza ngaphi indlela aphendwa ngayo phamsisi. Shuthi kahle sazoba nenkinga kahle hamba wesikhathi. Beyiqhubeka ukuthi sonke so 3 siyaqhubeka nami ngiyamthanda naye uyamthanda. Kuzoba khona inkinga ukuthi thina so 3. Ugcina ngasakhona ukuhamba kahle ukuthi thina so 3. So ingakho ngavela ngakhetha ukuthi cha angishintshi cha. Kuso-2 ngoba uthandana so-2 sacela sitshele manje ukuthi uthanda bapha phakathi so-2. Ukubuze kahle ubhuti bangakuphakamisela ivoice nje wakazi ukukhulumisana nawe insizwa. Kodwa bekuzoyifanela because bengeke zavume naye ukuthi athi cha sasithandana naye so-2 because naye umfana unemizwa nami ngumfana nginemizwa. Mekwenzeka labantu babuye bathi ehontshi ungekho ngokutshontsha. Cause ngokwazi kwami abantu ngeke uzubahlukanise bengeke kuthiwa bahlanganiswa wena. Bayazi bahlangana kanjani, bayazi bahlanganela kuphi. Bayazazi izithembiso abazenzile omunye komunye. So ungasho nje ngokomlomo sihlukanana nginifuna indawonye Kesho Grand Sharp but behlisa umoya bazama ukuthi baphinde baxoxisana baphinde babe right futhi. Hayi but mina indlela engibona ngayo ngiyamthemba umuntu wami. Uyamthemba? Yebo ngiyamthemba.
Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho, but I hope usu-right-ke manje emoyeni sekukhethwe wena. Ngiyajabula futhi kakhulu ngizokwazi ngiqhubeke ngimenzele zonke izinto ebeyidinga naye. Muke lapha ekhaya sekuphuma namacici manje angisazi noma mina ngiyazi lento kodwa-ke nizibonelele nani ukuthi hambe kanjani, and ngiyathemba ukuthi bazogcina be-right kahle benosisi nobhuti amkhethile uDlamini. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.